Namhlanje njengoba kuphikisaka namhlanje senzela umfana wami uTumi i21 part birthday bifanele iqale ngo1 manje izinto zakamkhulu zihamba slow seyoba u6 ku6 ngoqala ngo6 kuze kube ntamba nabaseza beze bawuthola sibe ngenyanga. Okay, hi, this is Mamkize. Today we are here hosting Tumi's 21st birthday. Tumi umntana wethu so siyamkhulisa. We appreciate ukuthi usihloniphile as I respect everyone, and the reason why event yakhe is full is because of his respect, and everyone is here and they're saying the very same thing. Tumi is respectful and so forth. So yeah, everyone must enjoy and
Kushuthi-ke busekile usizo lwezi. Haleluya. Amen. Nambathe babengifonela abafundisi bambathayi siyaza namhlanje. Haleluya. Amen. Angangabatshela okuningi ngoba ukuthi sinomsebenzi. Haleluya. Amen. Ukuthi sinomsebenzi wendoda lephathe kahle. Amen. Haleluya. Amen. Yenza kahle. Yashupha ke kodwa. Fundisa nomsebenzi ukuthi indoda kulala. Ekhaya umama wakhe baba wamkhabazela. Ekhaya umama wakhe ethi lengane uhambe ebusuku ngeemonto. Haleluya. Amen. Ngifuna ukuthi aqine. Abe indoda kusasa. Haleluya. Haleluya. Ngihlala ngumfundisa. Haleluya. Amen. Ukuthi awubuya phambili mangeke wazi umndeni wakho. Amen. Manje I'm so very happy mangubona nomndeni wonke uphelele. Sekunogogo ezikini. Haleluya. Amen. Esixovela nomqombothi. Haleluya. Siyambonga kubaba uNkulunkulu. Kake lapha impela Bishop wami omafafabulane balene Newcastle ababesitholile. Yeah. Sasoshade sawumfowethu lene Newcastle. Ayibabesitholile omafafabulane. Yilo ukuthanda ukuqhawula bonke abantu nabantu abalo. Yeah. Haleluya. Amen. Lo mama ngathi siyafana ke naye. Yeah. Na ubingelela wonke umuntu basebesithola. Thema sedlula eStandartoni. Washasana imoto zabangake? 7, 8. Umbonge nje. Mamkhulu sondela sikubona. Bafika ke. Bashika yakhe ngale. Bashiya uSipho ngale. Haleluya. Amen. Saba ngabantwana ba. Amen. Bayifona uBishop. Mina ke ngiyafisa ukuthi hayi right. Ungathuki isaya. Haleluya. Kanti kwakona ke. Ngizobona ke. Sasambe kodwa ke ngase ngithi ke labafana laba babuya la esandleni sami. Ngabathandazela. Haleluya. Amen. Baba right behlelwa umoya. Basebedlula ke bofuna izinto esingazazi. Haleluya. Haleluya. Ngaphika nje ukuthi ngeke besenzele utho ngeke bangenzele utho. Haleluya. Amen. Azange siye kumuntu. Haleluya. Amen. Ngathi sizoyibuyisela lezi zinto.
ngamgaba mina wathi kwathi umama inyanga ezelaphi ngathi mina ngifuna ibuyele zoba bamba manje siyambonga uNkulunkulu ukuthi-ke emsebenzini womntwana lokho bekufanele ukuthi ngoba kudala sowuhlelile obekufuna ukwenzakala uNkulunkulu uphambisa isandla sakhe sibonge nomthandazo sibonge nofethi usibali afike ubuya afa phela mangasazi haleluya yena ngathi asabe senithindekile ngabona liphi isinyane ngathi hayi kunenkinga haleluya ngathi abafuna ukudla walapha endlini haleluya ngamusele koboshikindiki ngakhona ngadla sangadla wafika kufethu wazama-ke ngemdobo mama usikhosana wazama-ke ngemdobo sabezingane njengoba simile-ke namhlanje cha umsebenzi kuyaqhubeka bobishop bami fonani ekhaya ukuthi-ke anibuye oye emsebenzini presidentile ihlobo sibonge kakhulu umsindo-ke niwenze ngixolise ngifike ngakucima la endlini umsindo haleluya umsindo fanele ube ngani ngaphandle ukhona ogogo ukhona ubaba masi ukho kube kwenzayo nibe ne-respect amabhodlela ubaba usikhosana wabo usisile haleluya kodwa must respect nithi kahle kancane
makubina konke uyakhala manje wenzeka ukuthi abantu behambe bedlile as a whole ngi-appreciate i-appearance yawo wonke ukuthi uNkulunkulu angigcine futhi uNkulunkulu uyangithanda amen ngibingelela wonke bonke ngaphakathi kwendawo I feel very special yeah ngithi umama phela yithi esisikwayo sakhulile amen angithi esisikwayo bazalwane yeah manje makufika amalanga nje kuvele kusikwe kithi amen so njengomama nami ubaba sekushiya ukuthi sikhulisa indodana namhlanje ngizothi nje uNkulunkulu uyahlela ngithe we post 1 to 6 we post nje angithi mina ngina 40 something manje ama 2000 angitshela ukuthi wena uyadlala wagcina ngalela langa sisabapha u1 to 6 thina sazi u6 thokolo koqo kodwa sizukuvimba ke ngoba ngithi uNkulunkulu uyayihlelela thina mhlambe singahlela bese uNkulunkulu ayadecide ukuthi sambe kanjani amen so ngi-appreciate nje ukuba khona kwenu bazalwane bomakhelwane my family my loving family kuyintokozo kithi ukuthi masenza ama-event anje bese kuba khona ubuholi kweminye imizi abungeni ubuholi makunama-event kanje engizokusho ukuthi umnikazi wephathi akakujabulele ngoba bakhona abantwana abangavakashelwa kakhulu bafika amalanga nje bakhona abantwana ekungabi isibusiso kubo ukuthi makufika amalanga nje bese kungena abantu abadala uthola ukuthi manje mawufika uthola ukuthi sekumoshakele ukuba ukhuluma ngamabhodlela amahle ubaba uthola ukuthi vele sekumoshakele ne problem yokukhuluma 2 hours kodwa ngizothi nje kancane namhlanje ngoba ngijabulile ngisazogeza ngisazoba muhle ningangibuki nje nginje sogeza nomuntu wami ngosamba kithi nondodana ageze bese niyabona ukuthi angithi sizomela sibe bahle ukuthi simbonise ukuthi lokho esikwenzayo siyakuthanda ngiyabonga kakhulu ngosama upholi base Hill of Christ amen ngiyabonga abazalwane ngibonga uthando lwenu enilipha ubaba ngibonga uthando lwenu enilipha indodana manipha indodana nobaba uthando usho ukuthi nginika nami uthando ngoba kube beningasika uthando ngaba zange nifinyelele ngingakhohlwa my archbishop mama Ash ngizocela ukuthi basho something ngoba bazobaleka ngakafika ethendeni amen sine history bayashoda ngina labo mama engihamba nabo la endleleni ngine history noma mpastor singakhuluma kusikhali ngembezi yeah noma mpastero noba pastero ngakhuluma ngikhali ngembezi ngoba what we are sharing is very deep uzokhala mayithanda yena phandle ungakhala shona ngane la basixoshana ndawo khona umuntu usebenza basixosha naye ungale kodwa sengiyasho nje
kodwa ngizozama ukuthi ngithi nje ngine reason why kumele ngigcine ngomndeni wami lokubona. Ngifuna ukuthi mawe ngiyabonga. Ngibonga konke. I-support yakho onginikeza yona ukungimela nje konke. Ngiyazi ukuthi cishe wafa manje amasuku ukuthi angisakwazi ukukhuluma, angisakwazi ukuhamba, usuyafona, angisakwazi ukuthi sawubona ngawe. Uzovela uthumela ufeti. Ngiyazi ukuthi bokhala ubusuku nemini usufona, usubona ukuthi nje vele sengiyahamba, wazi wakhuluma igama lokuthi kungani belungayiboni iphathi yomntanakho, wayikhuluma ngephathi yomntwana bese ulala phansi uyafa. Kodwa ngoNkulunkulu ngoba siyamthemba bazalwane. Nami ngasho ngathi kathi sengilele sengicindezelwa nami sengizwa ukuthi ngicindezeleke ngavuka. Ukuthi lezi izinto masizixoxa ngathi abantu ngababona ngathi ifilimi. Kodwa sa experience izinto ezinzima zokuthi umuntu uyashona. Sakubona ukufa kodwa zange sikuvumele uSathane ukuthi asithathe. Namhlanje simile nje ngoba sithemba uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami firstborn yakabo mama. uNkulunkulu agcine njalo Nkosi yami. Ulokutotoba usuyavuka lapha so lokwafika iviki liqala usuyavuka lapha mina ngilele wena so busy lapha uthi ufuna ukwenza umqombothi hey okay hayi akaqhubeke eshe umuntu mbo shothi usesenamandla kodwa ngithi wenziswa uthando lubalulekile uthando asilugcineni uthando bazalwane mina nginobaba ne ukhabazela ubhubhela kaMavovo uNgulisi ucabeka ishanje bade vele bayidudla imngede ngemfishane ke mhlawumbe ngisoka khona mina ngifela nomzaki idudla lezakithi ninga esho si ningangisukeli ya ngoba manje ngangisukela vele nje uneyidudla lakithi engazikula sonto uhambe benjelwa hamba uzange uthola umntwana umncane kwala semandleni yami ngawakho ukuthi kwenzeka yabonga lokho kwenzile ngumzukulu wami uqala nabazukulu abayiyazi bathanda bonke ngoba ngithanda abantwana bami bonke ngibayisibonela esihle kulabazukulu bami ubahole ungabaholi ngento ngathi mawusongaka usukwazi ukuhlukanisa into zonke nerhathi ya kuze babonele kuwena ukuthi indlela eqondile le ngoba bonke ufuna baqonde ngoba ngithi bangibheka ingane zabantu lapha eBramfish esingangani ngonyawuka wazi imdaka njani okuyisifiso sami nje ngithi engathi abazukubami ngabathathe ngohlala ngoba akekho unyawuke lapha kithi ingane enye yakhompiti ngifuna ukufana nomdala ngifuna nobani ngenzeni impilo ke leyo ekufanele bonke laba beza ngemva bayilandele inhlonipho umuntu omdala kaphezulu mina ngakhulu baba kuthiwa kaphendula umanga ngamphendula ngani bangibuke sengikhulile ngokusebenza mawuzukwathi awuphendula umuntu omdala kakhulu ngoba ibusi uyithola kumzali ngoba iBhayibheli lifunda kodwa khona isisho sithi hlonipha uyise nomnyoko izizwe zakho zanje emhlabeni yilokho ekufanele ngikwenze ngani bantwana bami ngiyamthanda ngifuna nizwa doesn't matter ukuthi omnye anganani kodwa nibambane manibambene sithi songena phakathi kodwa once ngivula igap kuba nesithi ngimponele ngesekhaya bami kwathi kimi akaphilile la kuphula nevele ngani ingikhohlisele ngikhuluma le ndoda kusho ukuthi umntana wami bebuya khona lapho ukubhuzela cishe wafa kodwa ke ngiyabonga ngoba nakho ngifile namhlanje ngamkhulu khona ngambuza ngathi indaba wadala nezinye ngamsozini ngafona udade wami ubonga ngathi yazi ukuthi uyilutho lokho ngathi ngicela ngimfonele izinto yabo mina ngithi impilweni ngifundanga ngoba ngaphusha kani kodwa ngivela abantwana abahlakaniphile angiveli proud kodwa into engiyifunayo ngifuna nibambane omunye dayicini efakhonisa ubaba ongizala bayisho kanjani ngiyabonga kakhulu lokhu kwenzakile ubonge nabantu abangaphakathi kwaleyo nabezile uzosapota umzukulu wami ngiyabonga kakhulu
kimi ukuthi nabanye abalandelayo angifuni bese kube ngathi competition ukuthi wena ngoba ukwenzile lokho nomunye athi nami mayakhula no mina ngithi ngibeke umuntu othi angiyenze competition ukuthi unganento ongenayo uyadazi ngibheka amandla ami ukuthi ayangithatha ngibeke lapho kodwa mina ngangibeki hayi ngizobona ngelinye la kodwa ke ya isela abantwana bami ukuthi nikhule nibe namandla nibe nakho konke yabonga kakhulu ngoba noma wena bayajabula ukukhona makuhle kodwa ke sibonga konke lokho kusukwenziwa uNkulunkulu umdali sonke siso indlela yami ngoba nje ngibuye ekhaya nokuthi ngangongaba umfowethu othisha ube designer kulona wabulawa ngalondlela ukufaka into edaliwe khona kanoma ubani kodwa nje sibonga sithandaza sicele mina angikholiwe ngihamba isonto ngihamba ngithi ngiyabonga nje ingane zami ngoba zami nalapha ekhaya ngithi gcwele abasonto abanye sebefundisiwe mina ngisonto kodwa ngithi ke ngoba ngize ngakwa abantu abasonto umfundisi ngeke ngifune ngidobha khona nawe nangu ngidobhe khona ngoba laba ke ngathi abahamba kakhulu inkonzo kodwa laba bayithuka njengoba lamana kwabo kudala lolanye. Hallelujah. Ukuphinda oza ngapha ngiyabonakala ngisiqambela bona lamagama uma wabathi nakhula ngithanda ukhumntwana ngithi ubani ba lo ubani ba ubuhle bungayi kodwa nabami bathanda kakhulu nabazukulu bami bathanda bonke mina ke ngithi ebazukulu bami nasebantwaneni bami mawufuna ukwenza into embi hayi qala ngokubulala mina yabona mina ngisaphila hayi ngithi mina qala ngokubulala mina before uzokwenza into embi kwaba abantwana olukwa bawungakabulali mina ngisaphila hayi seziphuthe khulu ngiyabonga kakhulu bafowethu ngibonge nonke ngaphakathi kwenu. Sengijwayele ukushumayela yonke indawo nje ngiyazalwana ngifika khona sibonga ukuvuswa sibonga umusa kaNkulunkulu ngoba umusa abazalwana abaningi baseyibhedlela balela bawubonanga lo musa esiunike wona ingako njalo mangihlale ngikhuluma nabazalwane ngithi kahle kahle mawuvuka ekseni ube uhlonipha umusa ngoba uvukanga ngoba uhlakaniphile noma ukwazi ukwenza izinto bakhona abo clever balela embhedeni esibaziyo ukuthi abo clever kodwa thina umusa wasithabatha wasigcina angizokuba mude kakhulu ushilo uMamkhize ukuthi hey indaba yethu isuka kude isuka kude indaba yethu masingayicala vele kusho ukuthi iphathi fanele ingabi khona nimamele thina nje ukuthi indaba yethu isukaphi kodwa ngibonga ukwazana nani ke bakuthusini no Mamkhize sihlanganiswe ukukholwa bazalwane ukukholwa nje okwasihlanganisa sahlangana ngoba ngiyabathanda abantu abakhulwayo abantu abazana noNkulunkulu inkinga sijikelana lama ungazani noNkulunkulu
bese siyajikelana ke kodwa mawazana noNkulunkulu si same WhatsApp group basho njalo abantwana ngifuna ukuza kuwe masinyana ngazi sekahambile ngicela ningibizele yena umlayezo ubuye kakhulu bengifuna ukuthi kuwe bakuthusini no mama kaTumi siyambonga uNkulunkulu ukuthi aninike amandla ukuthi nize nifike ukumenzela enimbonga ngako uTumi ngoba eyiphathe kahle emehlweni wenu bantwana akakwenzelwa noma ubani oyiphathe nje kudlafa akwenzelwa noma ubani uyayiphatha kahle uyigcine mawumfana uzigcine uyintombi ungathi nje sona 21 wena sona abantwana bayi4 ufana nathi awubantu makubizwa bomama abanabantwana makubizwa bomama usazi nokuthi welaphi nawe wena mfana makubizwa bobaba awusazi nokuthi welaphi lapho unama firstborn yonke indawo sifika ku Hill of Christ une firstborn sifika eArk une firstborn sifika eDOC wena une firstborn we are firstborn nje wena so siyabonga nje ukuthi uNkulunkulu aniphe lethuba nikwazi ukumkhulisa ngoba lithi iBhayibheli likhulisa umntwana ngendlela okuyathuma semdala ahambe ngayo ngoba kunalendlela vele abantwana bethu sifanele sibakhulise ngayo akusiyona yonke indlela lize lisho neBhayibheli lithi kunendlela ebonakala ngathi yinhle kanti yekufeni so akusiyo yonke indlela bazali siyithathayo esikhulisa ngayo abantwana nizomupha uTumi lo mlayezo kunento engihlala ngiemphasize njalo I think uNkulunkulu usiphile kwami ngumama uSikhosana abanye bangibiza mampastero so uyakhetha ukuthi wena ufuna liphi usiphile lento le yokuthi labantwana asibagade kahle kunalento engithi makunalabantwana abasha bese ngithi kubo hamba esikolweni ungeze ukuba nenhliziyo embi haleluya hamba esikolweni ungeze ukuba nenhliziyo embi ngoba niyahlala ningafuni ukuya esikolweni bathi laba abanye mase baphumelela bese uthi kuzophela sofana hamba esikolweni angeke kuphele sizofana Amen.
ubingelele umndeni walapha ekhaya. Siyabonga kakhulu nje. Kakhulu uNkulunkulu sigcine kwazi kwabala. Amen. Itheke iBhayibheli likhulisa umntwana ngendlela ozothokoza ngayo. Amen. Siyabonga nje mama nobaba ukuthi nimkhusile umntwana ngendlela. Nathi abobaba basikhulisa ngalendlela. Amen. Akukho kunye esikwaziyo. Amen. Amen. Cha okuningi sekuzokhulunywa amabishop. Amen. Amen. Sinamabishop amabili la. Amen. Okudala abafikile. Amen. Yiba bazokhuluma nopresident beyikhona. Sibonga nje impilo uNkulunkulu ngathi ungamthanda mfana wami futhi uyamthanda. Kuze kube sekugcineni. Ngoba uma uthanda kuze ukuhlala uNkulunkulu. Anyasibona sibadla kanjani. Amen. Intanga zethu ngathi saba 30 years or 40 years ngathi kudala sandlula la. Amen. Ngenxa yani okuhlala kuphi uNkulunkulu. Theke iBhayibheli ke uma ngabe yena beyangekho ngakithi ngabe siphelele endleleni. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu singasabambeleli kakhulu kodwa nje sibonga nje ukuthi ke umsebenzi uqhubeke futhi umbonga uNkulunkulu mfana wami. Abanye baphelele endleleni. Kukhona ke abantwana abahamba bandlule njana 3 years noma akusiqeda ukuzala. Kodwa nje ngizama ukuveza ukuthi ke sizothokoza nawe mfana wami. Akukho nje okunye sithe nathi simkholi size nje sothokoza. Bambalwa ngabaholi abazayo kodwa thina sithe size sothokoza. Haleluya. Nawe mfana wami ilokho nje kodwa kuningi kuzokhulunywa ke ipresident. Siyabonga kakhulu nje ungena ekhaya. Amen. Ngithanda nje ukubingelela abaholi bami. Amen. Archbishop ethi Hill of Christ bazalwane. Amen. Biyeli bishop. Amen. Ngibingelela i-branch leader ethu baba uVilakazi. Ngisonto ibranch ine under yena bazalwane Orange Farm. Nami igunya lokuthi ngize ngifike la ngithole kwi-authority ukuthi ngirelease bazalwane. Ngoba ibandla malisebenza ngeprotocol bazalwane. Angilethanga la because this area sector le ingaba buthusini ibranch ingaba buthusini. So ngerole engidlalayo ke bandleni yokuba yi-president I'm authorized ukuthi ngibe la phambi kwenu ngizoqinisa umfowethu. Lona kumfowethu ke ekholweni nasemzimbeni nje wenyama. Igama lami ke ngumxolisi Tebo wakasimelane. Ngibuye kahlongi bazalwane. Ngihambe thiwazi ukufika la mama nje uthanda. Amen. Ngiqala ukufika kule ndawo ke. I'm honored kakhulu ukufika kule ndawo. Ngize ngatshela babuthusi ngathi akangitholele istand nami ngale ke ngene ngoba ngibone kuvulekile. Amen. Mina ngiyathanda ke thuba ukuthi mangibona indawo ngibona ithuba ngithi hayi akangivulele ngale. So nje kakhulukazi ke umxolisi nje ine brief summary ukuthi ubani. Umxolisi I grew up in Kahlongi. Ngafunda eKahlongi in a school ebizwa ngePhumlani Secondary School. I went to University of Johannesburg to do my BA psychology. I went to UJ. I went to that's UJ. Then I went to University of Witwatersrand to do my LLB. Omela I'm an admitted attain by profession. So it's not so lithi ayikho imbomba ebandleni. We asikubeki nje without ama qualities. It's by quality and merit in order to lead. You understand? And singamasonto namhlanje it means mele ube nama capabilities kwazi ukuleader because angikwazi ukufundisa umfowethu into engasiyiyo. You understand? So njengoba ngilamazi engizowathula kuyinto esebenze kimi. Angikhuluma into engangisebenzelanga. Understand? So nje before ngizongena nje ku speech sami ngithanda ukuthi mfethu ngikubongise kahle kahle. Mina at this age ngibalele yonke ukuthi I graduated anginanomntwana engingaka mara ngazi ngithola 21st. Kumusa it's not ukuthi ekhaba nemali umusa nje kaNkulunkulu. Understand? Because no kwenzeka ukuthi imali bekhona umntwana ngabe khona singamcelebrate. Yeah. Understand? Kube khona umntwana ingabe imali ukumcelebrate. Understand? So ngibonile mina ukuthi sesona baba so kumusa usesengaka unibe nabazali.
Understand? So nje ngiyakubongisa mfethu uNkulunkulu ngathi angakwandisela endleleni yakho futhi ke uqinise la ukhona because akekho umuntu ongenzela into enhle kanje angayenzi kahle. Bese ngene bazaleni ngithi mama uNkulunkulu la aniphe wona amandla. Ngathi anganenezela because iqiniso lithi nithathe somewhere ngabe nenze okunye but nakhetha ukuthi nibusele umfweni ngale sibusiso lisi. Ngiyacabanga ukuthi namele from now on understand kahle kahle akusuka ukuthi bamnikeze authority yenze ezinye izinto mele aqhubeke la gcine khona. The good things bekazenza akazenzisisi. If bekhona engezekho zinhle bekazenza mele azinciphise because akunasikhule kufanele ngezinto ezihlula endleleni ezokukhula. Understand? So ngibiza ukuthi yena mfethu ngiyaqinisa lamagama ukuthi ngiyacela ukuthi whatever abayibone kuwe ube role model. Understand? And before nje ngizongena deep to the speech sikesalo ke naye ke mina uyazi umuntu protocol umuntu principle miss yabo ngigcoka itim angikuthi ufuna itim yabo ngigcoka itim naye sonke nifuna faka uniform uyazi first time ngicala ukhonza naye wafika fayela ijazi ngathi ay boy ay la Wednesday le man vakashe eSoweto ngiyacela ungaphindi kwena and the following 2 weeks wabuyafaka information ngaze ngamisa phambili esontweni ngathi bhekana uTumi webe kahlupha kakhulu ngeuniform eze nabangani bakhe bonke ole ischeme izifomele uniform ngimbizi ngibambele because bekuyi influence ngima ufuna ukubamba igroup kumele utarget influence okay umkhize ngiyambona umkhize omkhulu mara akusi influence na influence singibamba influence ngibizele khona ngendoda awufaka uniform ngoba sikuxabana because bazalwane ngizama ukuzela into ukuthi you must respect environment okuyo by all means possible labo nje bangifaka i-team naye makafika ku sector yami angisogolisa angihloniphi I was supposed to live here ngo4 ngimtshelile but ngam respect ngineduty emele ngiyoyenza ngomsebenzi but ngimlindile should naye ngicela relationship yethu ibe reciprocity ngiyamcela from now on uwe uzongigadela yabo Mkhize la uwe uzongigadela bomkhize ngiyamnika responsibility uwe uzongigadela ngizomfonte Tumi ubenza kanjani umkhize makathi hayi abenzi kahle kodwa mangithi usola wena. So phisa nje ukujoke abazalwane ungena straight to ihloko sami igama enginalo ngifuna ukutshela ukuthi uyayi brand as an individual. What I mean about the brand kumele yonke into oyenza ucabanga ukuthi umuntu okubhekile and someone is learning from that thing oyenzayo. So kumele uqaphele into oyenzayo, avoid ukuthi wenze into ezodifame igama lakho especially your family over ukujabulisa abangane over environment okuyo at that time. So it's very strict as an individual uzibrand ukuthi ufuna ukuba yini. Understand? Mina ngikhulele eZayoni. I-history yami ebuyona mangayilandela. Ngikhulele eZayoni futhi ke lezi besidibana nasemanzini. But I made sure ukuthi angisibile sign esingasi brand. Understand? I made sure too. Ukuthi if eZayoni ngihlala ngikatshela ukuthi mina eZayoni irule yami 1 ngicula first 10. Mari first 10 athini imi kuphela. That's my brand. Effect le. You can go in the history eZayoni. I'm not the best first 10. But first 10 athini ubani him. Fact le. That's my brand. Understand? And you can go anywhere. You cannot mistake me because it's what? It's your brand. That's what you know. If you start doing ama behaviors ukuthi mawunemali uthenga amabhebo ambenganje ukuthi wena le ntwana edakwayo. That's your brand. You've named yourself. If uyaqala uyabhemele emphakathini bazothi nangu lo mbhemi because it's what? It's your brand. So kahle kahle into engifuna uyinotice kakhulu it's your brand. There's an anthropological phenomenon or concept that you are what you eat. Meaning, angakwenzeke bazalwane ufunda iBhayibheli ikhuluma iTune. Angakwenzeke uhambe nama 26 ungabe 26 akwenzeki. You understand? So that environment it guides you to say you are what you eat. From today mele understand ukuthi mabathi what you eat ngikhuluma ngokudla. Even the environment you are in, the people you are with, what you read. You understand? Umuntu ofundile angakwenzeka akhuluma itheology or aboness it's impossible angiyazi lo concept. Vice versa and anyone odokotela angeke aphinde abe lawyer because it's what I was trained for, it's a skill that I was trained for. So I'm going to caution you ukuthi ngiyacela be careful with what you eat because you definitely going to transfer to that individual and then make sure ukuthi don't lose your brand because you inspire abangani bakho. Understand? You must live by principle and by oath, by office lakho. Mina today my best friend uyalobola. But my office shooting busy la kumele ngizoma phambi kwakhe. My best friend uyalobola ngibheka nje kwi-status ngiyamncoma but he understand the shooting kuyo. Because it's a chain and it's into ngithatha ukuthi I need to do it like it or not. Noma ngingathandi I must do it because I've taken an oath ukuthi ngizomleader ngibe phambi kwakhe. So kusasa ngomleader kanjani if ngithe ngizomleader but bambusise bengekho. So you must understand that ukuthi maka ne duty ukuthi kumele ahlangane nami office lethu maka ngekho uyangi affect.
I'm going to instill that go ukuthi mina mangabe sibiziwe na wukho angisabheki isona wena uyi-1 uyangi-affect as individual because I need you ngiyakudinga. So I'm going to instill those words ukuthi mfethu ngiyakubongisa kakhulu and futhi ke siyakuthanda sibantu. Yabona ihamete liphelele lonke nama ngazi ngiyangenza santi lophelela kanje. First time ngibona phela kanje uzobamba. Ihamete lakuthana ngiyacala ngibona isonto liphume lonke before. You understand? For wena. Understand? So ngizama ukukuvezela ukuthi that's the kind of love that we are trying to instill ukuthi kubonise because uthando it's action way. Uyabona by doing so that's when you see you perceive love. You understand? So before nje ngizosuka there's a verse nje mangidrive endleleni lapha kimi ukuthi what's happening currently in South Africa. I can make one example. Ngikhule ngaba ngiphisi I can ngihambe ngetrain my whole first year. Bonga ngene stimulate gcwele bomama. Bonga ngena e-taxi any taxi gcwele bomama. You can go to any shop right gcwele bobani because there's what women empowerment. The question is who's empowering abobaba. Understand? Automatically we'll back to incwadi kaMateyu chapter 2 verse 16. It's a book of Herod. Which Herod? When Herod realized that he has been outwritten by the Magi, he was furious and he gave orders to kill all the boys in Bethlehem and its vicinity who were 2 years old and under. That means that was an instruction at that time. Guti. There must be a group or tribes a boy child because so my message to Amachitu we're in endangered species. I'm telling you, we're in endangered species in Amachit. If you open your eyes in South Africa, 40% now it's foreigners, and all the guys in South Africa Amachit they're into drugs, and the risk is that 2050 there will be no South African gene in the gene pool in South Africa. Why that risk Amachit? Meaning, Uzotola, all foreigners hosting South Africa because they are reproducing and they are not into drugs. See now we're into drugs, we are not reproducing. We are not empowering ourselves as a skill. We are not upskilling ourselves. Meaning we are dissipating. We're going to appear in the next 2050. Aksana muntu bathu umZulu nothing. You'll be surprised ukuthi akusekho umSuthu, original mSuthu. The gene pool has been infiltrated. Example ama-Somalian, they are infiltrating the space. So I'm going to advise every guy ukuthi we must make sure we brand ourselves and make sure we penetrate the system to the extent that we make sure the gene pool sticks in the country. So kahle inhloso kaHerod was to kill a boy. Even now in South Africa, everything that's happening is targeting us in Amachi. And if we are not awakened, I'm telling you guys, we're going to suffer more consequences. So I'm now man to man to say, from today, you must think you are not just utumi in this world, just to live and die. Because there isn't eating. Definition of life, it's birth to death. And the only thing you can get that, it's a period. Life is a period from birth to death. So the only thing that you must pick up is in what is my purpose in that journey. As soon as you find the purpose, you find yourself, then you know what you then your assignment is done. Then uNkulunkulu uyakubusisa kuzofuna ukuzenza. So ngalamagama lawo nje ngithanda ukuthi ngibonga ithuba, ngibonga abaholi and I'm going to make a disclaimer ningamangaba bazalwane ngisengiyahamba. Yabo ngisebenzisa ibuko and indlela ngithemba ngiza bengekho inhle kakhulu. So ngenza ukuthi ngitotobe ngikwazi ukuthi ngiyofeza nibembele ngiyofeza bazalwane. Akukho kubi and I'm not undermining ukuthi izinye ipika I really respect them. Nasendlini sibambile inkonzo mama ngumzuyile amagama awafaka kuwo. Ngimzuyile umama Sikhosana makathi mawuyisayoni mele uze usayoni esifundile. Uyasizwa nathi ke mina ngihlale ngilwela into ukuthi angifuni besayoni sedust mina. Indaba yezayoni ezingafunda ngiphelile. Lento ukuthi uzoba isitawu ngane encwadi iphelile and a Hill of Christ tepho ngeklina manje ngenza deep cleaning very deep cleaning khona ngibahambisi ngoba bafuna isikolo bemela ama result ngoSeptember awabuyanga ngithe bahamba because I can't angikwazi ukugcina umntana ongakhulu ingozi uzongihlupha uzogcina ubaba umntwana don't you understand meludile naye kanjani so my duty ku WhatsApp my duty ku Duma ukuthi at least at the age of 30 ngazi ukuthi
uyi-product enjani noma ngathiwa kusasa ngisahambi nahlukene but kumele wazi ukuthi khona into engizithathile umuntu lo yakho 1 2 3 4 so I'm telling you ukuthi environment yakho and the people you go with make sure ukuthi they contribute in your life and ba-manifesta into ofuna ukuba yiyo. So I'm telling you ukuthi these words amagama engizohamba nawo kuhlala ukukhumbuza futhi ukuthi ngasho phambi kwamamakho nangu nobaba usibhekile ukuthi sizosebenza nawe. You understand? So njengalo magama ngicela uNkosi Thelimusi ngibusise nami endleleni engizoyithatha ngiyabonga. Siyabonga kakhulu siyabonga. Uputebza azukhulume kakhulu about education ne and then there's a topic he touched about environment ne. Sizobuyela kancane masingabheka isihlahla ne. Isihlahla sikhula ku environment ne. But once a place stand wafaka iseed ngaphansi kwa place stand. Isihlahla sokhulu. Can never. But uma ungaplacelanga kuyi kwinhlabathi nje kuphela wafaka iseed wanisela wenza nathola sunlight and everything isihlahla siyakwazi ukukhula ne. So the sunlight and everything it's the knowledge of which uyithola wena or the environment ophila kuyo wena in order for you to grow as a person. Nami ngizokushare nalawo mazile sizocela a friend from Kasi kuzoba upute to Tshepo la. Sanibona nonke. Ke nna Tshepo best friend ta general. Best friend omngani wami. Bagolo ai a ke na mantso mangata nna. Firstly ke rata le bogala mosebetsi o mamfikila Wednesday for general. Uyamdlulisa manje. Is 21. Mele kube indoda. Hlampa lo bereka no yana. Mela nyusisokisi. Ene yazi ngi-inspiration yakhe, ngi-inspiration yakhe mngani wami. He's coming after me. Mara no. I wish him good luck in his new journey. Phela from 21 you are adult phela. So umdala. Mele ube considerate for everyone ungacabangeli wena uyi-one. So ngithi mngani wami anginamanzi amaningi mina. Good luck on your new journey mngani wami. Uphumuze uma mfikile kancane nawe. Ukwenza ama CV. Ushone khona baba. Ngiyakucela mngani wami. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Kunesisho esithi show me your friends or show you your future. So siyabona abangani wethu siyabona bakulidela into the right things. And then sizocela umngani from school ne kuzoba ubhuti wethu uThabo lapha I think. Anginawo amazwi amaningi ngomfowethu. Ayisiphuma kude. Siphuma kude khona. Kodwa ma Actually, ngikufisela konke bese okuhle bese okuzayo. Njengoba bese bekwenzela lo mcimbi ukukhombisa kona bese ukuthi usendleleni right wethu. Kube bese uyibamba ngaleyo ndlela ibambe ngayo. Ayibona. Ngiyokubhayisela. Yabo ngoba bekwenzela lo bakhombisa bese bayakuthanda. Yezwa bese. So ngicela bese ukuthi ungabenzi ngakho. Yezwa. Le ndlela ohamba ngayo iyona futhi express. Yezwa bese. Okuningi bese anginakho bese bengafikelanga bese. Azange ngilungiselele bese ukuthi ngingama la phambili. Ngoba kuthiwa ungazisile ukuthi ufakile bese kule mashi ayibole wona. Kodwa bese sibonga bese. Isayonke okuhle bese. Ubonga futhi. Siyabonga bomngani. Ngizofuna umuntu ozosikhapha masiyokhona. Because angithi babalekile labo bantu la. Sicela umalume kaMfowethu ubaba uSiphiwe. Thank you. Siphiwe. Yeah, sanibona. Hayi nomuntu. Nasondela ngakasabu ngasabu. Nami nga.
Sanibonani. Sanibonani. Sanibonani ethendeni. Hayi hambani ke mengafuna ukuvuka. Hayi hambani asincengane. Inyama yethu yonke yethu. Niyaphila? Siyaphila. Nami niyaphila. Tumi. Mfana, uhambe kahle endleleni phambi kwethu asibonanga ukubi. Mina akukho engizokukhuluma mfana kithi. Awukaze ngafika la ngithi sekufuneka ukuthi ngizokushaya or ngizoyenzana. Into engizoyicela kuwe awukakhuli. Awukakhuli Tumi, usaphansi kwabazali. Sizofika isikhathi ukuthi ukhule. Njengoba uhlonipha kanjalo. Isikhathi ongena ngasendlini asingashintshi ngoba sekuthiwa i21st. I21st u21 inamba kodwa wena awukakhuli Tumi. Kusafuneka ufunde ucede. Bakhulumile abantu abadala lana ngemfundo bakhuluma nje bakhuluma khona. Mongale bongayizwanga phinde uzwe. Hlala lapho nje okhona Tumi ngiyacela. Mina nje awukwazi ungiphoqa mfana. Angazi ngizokuthiwa nangisatshontsha imoto uhambe nemoto kamama wakho uyephi. No, awukwazi ungiphoqa. Nami bengicela nje ukuthi ke iba umntwana ofundekayo. Ngibonga nje bonke abantu abala. Ngibonga konke nje abasebe tshela umfana ukuthi ahambe ngayiphi indlela nokuthi empilweni kenziwa kanjani. Ngoba impilo noma empilweni noma ungaze ukhule kodwa uma ungatholanga iluleko awuyindawo. Nokuhlonipha Tumi. Ukuhlonipha into yokuqala leyo bhodi. Awuhloniphi ngoba ufuna ukubona uthusi nor ufikile or ubani. Uhlonipha noma ngekho njengikwazi. Ngiyacela into ezisinakho siphele. Ungathi kuno21 sikufike kungena amantombazana. Noma ikhona ayiyadlala. Siyasase khona izothi kuma kancane uwenze lesifuna ukuthi ufunde. Ngoba ngeke lahleka imali ngendaba uthi ujaha amantombazana. Angeke straight. Angeke. No ngiyabonga abazalwane ngiyabonga. Sanibona endlini. Sanibona endlini. Yebo. Niyaphila? Siyaphila. Jabulile kodwa. Tumi. Hayi singawe mfana. Ngawe. Mina nje ngizokusho mfana ungachange. Hlale nje uTumi lengimaziyo. Abomalumalu umzakhe nje obasho nje ukuthi ungachange. Like akuthiwa ngena ngo6. Akujikanga next. Just ngi21 ukuthi senze ukuthi ingqondo yakhe yenzeni. Ibheka izinto ngenye indlela. Nawe bakuthenga usinke endlini ucabanga umfana omncane ukuthi nawe sokhulile manje. Sekufanele ungayicabangeli wena uyi1. Yabo. Ukuthi yonke into oyenzayo ukwazi ukuthi abazali bangenzeleni nomfowenu umwenze sure ukuthi naye njoba nini ithu nibhekane yabo. Nabazali ungabaphoqi mfana njoba benza kanje benzela ukuthi bakukhulise ukuthi indlela yakho ibe right ungachange. Ilawo nje amazango. Ya ayi bakhulumile abomalume bakudodisile abomalume abamdodisile abomalume nami yazi ngiyayithanda le part ye education ngiyayithanda. Sicela silaleleni etafuleni ngani. Bobaba siyacela kuba ngiyayithanda le part ye education nami njoba ngimela ngiyathanda ukuthi nami ngifunde ngiqhubeke ngephambili and then maybe I was fortunate enough nami ngike ngangena ku program eDiacho which was working ne UJ and then nami njoba ngimelane I'm a qualified chef ngiyapheka la ngipheka khona and then ngithola hospitality and tourism nami ngiyafisa ukuthi si instill lento le and then there's groups of which la sikhulisa khona abantu abafana nethu bekunenkomo besifoste inkomo nabo baba and then we besigqugquzela abafana ukuthi kumele baziphathe kanjani and then at this day and age abafowethu abalingana nathi basha amantombazane they are into drugs and all that sort of stuff. Thina ngiyajabula amakuthi sizokhuluma nomfowethu athi kanje nasebusweni angana nesky nambona ukuthi muhle kanjani angana nesky so izinto ezikanje ziyangigqugquzela ukuthi there's more which we can do and then na lento le population ukuthi thina side I still think ukuthi singayijika lento le if ever thina ingqondo zethu we matured enough ukuthi sifuna ukushintsha kuqala ngomuntu ukuthi reciprocate yena naye bathini
there's this word man, self-introspection. Abe ne self-introspection naye azibuza ukuthi ufunani empilweni in order to pursue whatever it is that ayifunayo. And then sizobiza our church friends abazokhuluma nayo uTumi. Kuzoba ubhuti wethu uMancinza nobhuti wethu laphayana uPiano. Amen. Sanibonani ninjani sikhona kodwa siyakhalalisela mfowethu waze wakuhle mfowethu siyabonga nje ukuthi nize nibe khona lonke xesiyami sizohayalisela nje umfowethu nathi siwaleze ukuthi manje sizwile impela ukuthi umfowethu uyakhula namhlanje uyabona kodwa engabi ikhehla futhi uyabona ngoba umuntu asiphila naye nje sibambisene kakhulu kwezempilo lokukhuluma nakuma TikTok haleluya manje siyabonga nje bafowethu kukho konke ukuthi umfowethu uyakhula namhlanje uyabona ngathi inkosi ngamgcina njalo imungamele kukho konke esuyabhekana nakho nala futhi esakhona ngathi inkosi nje ngamsiza nje uyabona kukho konke ngiyabonga amen. Sanibonani. Ni-right kodwa? Mfowethu mina mfethu ngizoqinisa ezwini nje mnganami. Hlala nje enkolweni mnganami. Ziningi nje izinto esihlangana nazo nje siyiyouth kanje. Njengoba like una 21 like namhlanje nje mnganami. Like ibonga mfethu kubaningi abangafikanga. Like kumele siqhubeke siye phambili futhi mnganami. Picham like yazi mina like ngiyakufatela picham. Bazalwane like ngiphile kakhulu naye uTumi bazalwane. Umfowethu lo. Bazalwane mina ngishaya amahloni. Okay. But then picham hlala nje enkolweni picham. Akukho ukudlula inkolo picham. Like sakhuseleka nje siyouth kanje njengoba sonto ezayoni. Like iziningi vele amasonto ngakasheke yapha then ayikinteni. But then like hlala iqina nje emthandazweni picham. Ngiyakuthanda picham. So yabona le gama elithi thando, it's a very powerful word because uthando liyakwazi ukuhlukanisa between a home and a house. Uma ukuthi ngiyangizwa ngithi mina uthando love liyakwazi ukuhlukanisa between a home and a house because indlu enothando kunemfudumalo, that's a home. Ma indlu enganathando, it's a house. Indlu nje singasho ukuthi it's furnished and everything inside. So uthando lubaluleke kakhulu. Ngaba sikho la ngaba simthanda umfowethu. So uthando lubaluleke kakhulu. Ngizobiza icolleague kaMama uLibile Masiza somqhuquzeli. Molweni. Njani? Bengithi kuyadlala manje ngizokhuluma kanti serious ngomama. Ngisondoda yamazwe amaningi. Vele ngithi qhaba lapho nalapho. Futhi siyabonga ukuthi sidibene ngawe la. Sihlale sizwe nje amagama right ngawe. Umama. Ne? Uqhubeke kanjalo ndoda, uyibambe kanjalo. Fikile ku21 usiphethe kahle. Ayikho enye indlela. The only way is up. Ungabe so ubuyele emuva. Ne? Ya, bengazi ukuthi sikuphathelene izigift ne? Besithi kuthela ibhodlela manje besingafuna ukujumpisela umama phela. Besingafuna ukujumpisa yabo. Ya, amara mfethu uziphathe kahle. Nako kuncane ukubuya kuthi problem khona. Okay. Sesibukile ngizocela ukuthi sisukumise umfowabo omncane ubhuti wethu uNgcebo naye abe namazwi.
Ninjani? Siyaphila. Eish. Mfana sinokulwa nje. Sinokulwa nje indaba zezitsha nje ekhishini yabona. Bakasilwisa uthando yabona. Ukukhulisana. Kumele silwe vele empilweni. Sikhulisane yabona. Kodwa mfowethu wakithi ngiyakuthanda igazi lami. Before nje iphele iprogram yethu ngiyabona ukuthi sesibhorekile nesizosukuma sonke simeni ngeinyawo. There's a mind game nje ngifuna sidlaleni kancane nje. Sisukuma sonke nje simeni ngeinyawo. Yeah. Ungaqhubeka. MC. So that again, lalela mlithini elena nyayenza le siyabhekana siyakada so wrong hlala phansi siyabhekana ukade seceleni kwakho noseceleni kwakho so ngizothi hey ikhanda shoulder so phela kuma hips ne head shoulders and hips angithi mangithi head sibamba kuphi shoulders hips head hips shoulders no I'm telling you Siabul mani shoulders head Siabuya shoulders head shoulders head hips shoulders head That's chance ne ukugcina mo shoulders head was amzala Oh, I think like like 1, 2, 3, 4, 5. Like you for me look like umama wethu baba wethu ngingoma Amen. Hallelujah. Une joke sekuyenzeka. Lo mfana lo. Wayefuna ukuzenzela.
singakamnikeza isikhiya ngibona ngathi ufuna ukubhayisela singakamnikeza isikhiya bishop amen wathola uphethwe esinye isandla esingalwi nomuntu haleluya amen isandla esifundile sila wathi mayetha ngithi ikambe izumlambi lapha libona yonke ungena nje eminyango do laba beze kanje haleluya lathi balivula isango uRex lapha injaya yami lapha yathi awu khona ngena uRex ufundile uRex haleluya hayibo mangiphuma ngathi ngahlangana nabo haleluya ngathi ke wozani ngapha ke angazi kwakiwa ku haleluya ngathi wozani ngapha ke ningilandele haleluya lapha ke umama onathando kakhulu uthanda abantwana kakhulu haleluya amen bekunabantwana umndeni wonke bowukhona bosisi bakhe haleluya bekhona mayefika naye lo ofike ngazathi ngafike ngathi wena usumntwana la ekhaya uzoba umntwana la ekhaya ngangibuyisa ke abantwana ke njalo nge2 weeks haleluya amen ayibazenze amaswidi asemsamo badla haleluya bahlala mawubekile lapha efridge badla baqedwe haleluya nangu nje omunye la eduze uthi uthengele khuzana uBianca uthi umthengele i5 liter uBianca ye-ice cream awusiphelile haleluya ngithi emveni kwe2 weeks ngibaphe i-castor oil haleluya naye ke owayefike ngene angazwe ngakwaye ngakubo ngathi sila haleluya ngiphuzisana lengaka haleluya kwaphela ulayini haleluya wonke umuntu uzohlala la ama-toilet la endlini akekho ngaphandle haleluya akekho no-backroom kuyababamba haleluya ngangenza ukuthi ke azi ukuthi cha akakafiki kuleso stage haleluya ngiyamkhumbula nje wafona wathi hayi ngizovakasha ekhaya haleluya wakhohlwa ukuya ebackroom ukuthi cha uyayithuza kuphi ebackroom haleluya kodwa ke namhlanje njobe sena 21 haleluya sacela ushanje ingoma eyodwa ungothokoza njalo ke ngayo yobheke ngayo yobheke Bishop lami nomkhulu ujabulile haleluya ukuthi lensizwa uyababona abanye esayidini
ukuthi awu lo mntwana kwasekonakala kangaka. Angithi uyinikele yonke lento eyenziwayo. Khona la magumula la ngaka ngazi inzwana namaphayipha namadrip amaningi. Haleluya. Uwatholeke lama drip ke efuqa lama drip. Haleluya. Success bendlela ke manje. Lo muntu first bendlela. Haleluya. Manje kuba umkhulu ubongile ukuthi umntwana uyathanda. Lapha ngeke umangale. Ungafakwa namajazi. Haleluya. Sabathe bawu4. Kwaba khona ulibheka. Ozovuma. Haleluya. Usajwayela wayeshaya eceleni. Haleluya. Haleluya. Umvile nje ubaba, umvile nje zazi ukuthi ukhulumetiso manje. Haleluya. Ngoba kuthi kungonakele nje ibisi. Haleluya. Yebo Nkosi. Haleluya. Manje namhlanje ke njoba simneze isikhiye futhi lethi isitulo. Khona ngimpizile baholi. Beka isitulo la. Khona ngimpizile ngathi ke seku right ke manje. Welcome to home ke manje. Haleluya. Amen. Hayi ngale yandlela yokuza ngeback door. Ngamthatha ngamenza ifamily. Haleluya. Stand up. Uyelo nomele ngiyomlobola ke manje. Ogo ya emazulwane. Obane lo ngangithe. Ogo ya emazulwane. Awukhona ngale. Obane awukhona. Ogo ya emazulwane. Awukhona ngale. Obane lo ngangithe. Hallelujah. Ogo ya emazulwane. Bangenza njena bishop. Sondela. Elimhlelizana. Mangenza kanjena. Wo. Ngenzela ukuthi abe nomkhuzi wakhe. Haleluya. Angazenzeli nje noma yini. Haleluya. Abe focused. Haleluya. Akithi ngibhekile futhi ke ngibona nangelinyiso ke. Ngiyobona masefika nomunye ukuthi asengomunye ke. Haleluya. Uyoba ngasahambi ngendlela. Ake sezukufika kuleli banga sifuna ukuthi afike kulo. Haleluya. Stika nje endane eyodwa. Ngoba kunjani baningi bayefana bonke. Mawuzontshontsha iwasho zami ngayo. Uzwa abantu bebhedela wona wena bese ufuna ukuntshontsha lokuthi bese uzothi ubuyisa yonke ilizwe ekhaya. Akusebenzi kanjalo. Njoba sikuneza isikhela namhlanje ukuthi usiphathe kahle kwaze kwafika lesi sikhathi ukuthi manje sihlale phansi lapha noma Mkhize. Haleluya. Nokoti. Haleluya. Apha mkholika wakho. My colleagues. Okay. Nabo ngifuna ukubabonga. Haleluya. Bayebemthathe lo mfana bethi hambe usebenza. Haleluya. Phela fanele usebenze nto. Kanti ufuna ukwenza kanjani futhi usebenzela? Sebenzela. Mina bishop maye uke baba sengisenza kufuna i-energy drink. Ke ngimngishe iboli dazi nje ikodi. Ngiyafuna ukuthi ngithayisela kwayiphethe. Mawuzofuna imali ungaphethela uzikhala. Ngiyakuza ukuthi akazama ngaluthi akala lutho. Ngitha ikho la ngithi hayi ayikho. Amen. Ngifuna abe active. Haleluya. Wazi ukuthi uma usuyindoda manje uthe usibali la sekumele manje wazi ukuthi etafuleni siyabekwa manje yini isingo.
ngizusibala lapha ekuyala ukuthi manje sowusukile manje koncema haleluya nangu manje sesomtotosa akezwa kodwa uthanda izinja kakhulu akezwa uthanda ungabona nje u7 zonke lapha ejardini njoba kuze abantu namhlanje siyazi zocela kwamakhelwane zizobuyiswa mawuqeda nje umsebenzi zizobuyiswa zigcwale lapha haleluya bengithe mina azingahambi ngizokwazi ukuthi ngiphisane ngazo ehambe zonke lezi zinto amen siyambonga uNkulunkulu songathatha amen sanibonani bantwana bami sanibonani bantu abadala I'm not going to say much now. I think ngikhulume kakhulu endlini. I don't want to spoil the fun. My speeches are very, very long because if I'm going to start a speech now, angeke nize nijive ne. And then nifuna ukujive ngithi. Angithi nina nifuna ukuhappy fun. Yeah, very. Angithi nina nizojive. Nizojabula. Ekujabuleni wenu ngicela niziphathe kahle ne. You must remember one thing kunabantu abadala la ne. Don't lose your respect ne. Nikhuluma English ne. Uthe upresident wase Hill of Christ asizungezi nabantu abangafundanga hayi nami ngihlala ngibatshela angithi bayazi engizungeza nabo angizungezi nomuntu ongafundanga angithi mina nje mangafundanga nami ngisheshe ngikuzwa ngithi ukuthi nje phela ngiyalalela ukuthi nje angithimule yabona nizojive ne asizelanga ama speeches you heard a lot about uTumi you heard about his respect and then namnikeza ama blessings and then these are the last blessings esimnikeza wona as the parents and sithi kuwe buyitumelo igama lakhe obuyitumelo ne the full name obuyitumelo elinye igama lakhe uthando igama elithi buyitumelo means injabulo uphumuzo am I right thank you hallelujah phela mina ngi typical Zulu angiyazi nalenye language ubuyitumelo means injabulo and then elinye igama lakhe uthando elithi uthando it's because there's a reason when you name your child masenikhulile hayi manje ne masenikhulile when you name your child the name must have a meaning and then nani manje amagama enu they have a meaning ungacabanga ukuthi ngoba bathe ulungile they didn't know ukuthi uzolunga ngikwazi ulungile uamahle umuhle you understand so there's a reason masizonithola sinipha amagama kusuke kune reason behind ukuthi why we're giving you those names okay so bantwana bami ne and nabantu abadala it's time to have fun it's time to enjoy ourselves and nami ngizo-enjoya phela ngithima umzali and ngijabulela ukuthi umntana wami ngirespectile and ngijabulela ukuthi nani you honored the invite and that's the reason why you are here ngiyakubonga kakhulu lokho abanye beke baze bayithole lenhlanhla engaka yokuba it's very far here guys ngiya understand so nizolala I don't know where because mina manje ngizovala igate la kwami ne ngicime ne radio okay so it's not long speeches thank you very much my friends my colleagues my sisters everyone my neighbors where's Demi Tina thank you very much for allowing us to use your space where's Eve where's your mom please tell her that I appreciate the fact that guys you supported me from the beginning when we're planning this party so please tell her and then I saw Tani on the other side she wanted to borrow me a light and I will also thank her guys Utani kept my dogs my 7 dogs up by Tani's house Utani offered as well Tani has 20 dogs then she offered ukuthi ofuna ukulala ezazolala kwakhe with the 20 dogs guys so if you want to sleep we've got a place that side Tani offered all right okay now it's time for us to give away gift yakatumi just to say kuye buyitumelo I'm not going to talk about uthando the other thando ne but one thing I can say ne the reason why uThusini abekwa uthando next to uTumi ne I just want to say this since uthanda afike life yakatumi there's a change amen
Since akasumakoti ne, but I want to tell you guys, since uThando afike empilweni kaTumi there's a change. Bengizocomplaina ngoTumi ukuthi wayangekho endlini. But manje ngibuye emsebenzini ngiyemthola endlini. Ucollected akasahlali kunamakula la angathi akahlelekanga kahle ne. Then I drive back from work uhleli estradini nabantu engingabatholi kahle. Then wamitha uThando uthi uThando akekho right ne ufana nami. Ne uThando, so we are trying by all means ukuthi amfake endleleni. I think that's the only reason why we allowed uThando to be part of the family, because uyakwazi ukuthi as accommodate nathi the respect that she gives us. Kunzima nokuthi azothi nje sawubona mayizongena hlangana nami kitchen ushaye u10 ngimtshele ngithi inkingi yi1 ayikho leki indawo ngale uzophelela la endlini noma ikufaka ibrookless uthusini awuna choice uzophelela endlini. You might as well sit with me so that you can uzongijwayela lento uzoya kuma ufaka ibrookless udlule ekamereni lami so vele ungijwayele yabona akana choice. But ke Thando siyabonga mama khanga sishayi simbonile angasishayi. I know ukuthi akuvamisanga lokho kwenzakalayo ne, but sicela angasishayi. It's just that we appreciate umntanakhe uphuma linzi siyaxolisa uTumi utshontsha nemoto yethu uyayitshontsha imoto uTumi yisikhiye samsikimi imoto iyatshontshwa mayefika sisendlini ikhala iminyango eyi2 kanjani umuntu ahamba yi1 general. But anyway, because kukhona okuhle esikubonayo okwenzakalile okuwushintsho okumkhiphe ezintweni mhlambe ebezizomkhipha nasesontweni. And the nice thing about this ukuthi siphuma sonke noThando siyephi esontweni asimshiye endlini athi Duma sambe siyojive siphuma sonke siye esontweni. We appreciate you. Sizoxolisa kumama with what we did now. Mara na we understand ngisho seyintweni. All right, so it's time guys, masiqeda ne asihave any fun. Masiqeda sijiveni ne mara si respect ngiyazi phela ukujiva kweni ku different and na jiva wrong ngizonishaya ngiphethe imvubu yami lapha akithi mina umama kaTumi and ngiyashaya uSimphiwe uyazi so yeah ukhulume kakhulu sekuyimi sekafuna ukuthi ngithule. But anyway Tumi, you can stand up boy. Okay. Siyabuza lapho DJ. Siyabuza lapho. Aume boy. Tumi. Hayi man. Ngaphambi kokuthi sabe bobaba. Besicela nje ubaba uMotha asibusisele so sojana. Kasukumeni so. Senipeni bishop. Masibusisa siyathula ke bantu abami. Sizovala amehlo. Sihlonipha umdali. Egameni lenkosi yethu uKristu Jesu ngumqalisi nomphelelisi weimpilo zabantu bonke, ungu-Alpha no-Omega. Siyawubusisa lo msebenzi owaze wena kudala singakawazi thina. Naba abantwana bakho baphe umusa baba, hambe nabo endleleni kubonakala inkazimulo evela ekhaya labangcwele. Ngegama lomfowethu uKristu Jesu waseNazaretha, ukhona izolo khona namhlanje ukhona inguni naphakade.
Kukhupha umoya uma yisa papa sonda lapha sanibona isoka apha kuwe kava ngiyothola handle ngiyotshepisa manyungu So, tiksalele ngok, kungabanjani ke? Kungabanjani? Kungabanjani ke? Kungabanjani? Namuthi namunye, kodwa ngifuna eduze, ungamelapha, anginankinga nawe. Namunye, kodwa ngifuna
Isifiso sami ukuthi siphumelele sonke. Siphumelele sonke nabangani bami. Isifiso sami ukuthi siphumelele sonke. Siphumelele sonke nabangani bami. Ngiyacela uNkulunkulu abaphumelelayo. Ngiyacela nelami igama libe khona. Cela ungakhohlwa zintwana zami. Siphumelele sonke nabangani bami ezama nabo. Ngiyacela uNkulunkulu abaphumelelayo. Ngiyacela nelami igama libe khona. Cela ungakhohlwa zintwana zami. Siphumelele sonke nabangani bami ezama nabo. Ngiyacela uNkulunkulu abaphumelelayo. Ngiyacela nelami igama libe khona. Cela ungakhohlwa zintwana zami. Siphumelele sonke nabangani bami ezama nabo. Izintwana zami, izintwana zami, izintwana zami, abakwethu lawo ngokuhle, ngokuhle usalimi mbambisela bona. Izintwana zami, izintwana zami, izintwana zami, abakwethu lawo ngokuhle, ngokuhle usalimi mbambisela bona. Izintwana zami, izintwana zami, izintwana zami, abakwethu lawo ngokuhle, ngokuhle usalimi mbambisela bona. Cela singene kancane, cela singene kancane, njengonikotima wanyonyoba unikotima. Cela singene kancane, njengonikotima. Cela singene kancane, njengonikotima wanyonyoba